bakwethu ngisime ngedwa nje umuntu olindile iboco inyanga iqala, inyanga iphakathi, inyanga iphela. Ngithi ngaze ngadla kahle esweni, ma bakwethu ngidla okoma-itofolasi la ama-marshmallows-ke bakwethu isilungu leso. Ya yabo mina ngidla izibiliboco nje. Uphinde udle izibiliboco bakwethu. Izibiliboco uyazidla-ke bakwethu noma ungaba namazinyo ayisixaxa bakwethu. Ave ukuthi njengoba ngilindele iboco nje, loku kudla engikudlayo loku ukudla kwabantu abanesini, but ngiyakudla nami ngoba phela ngiwusoft-life, akekho umuntu ophila kahle. Ngaze ngaphila kahle ezweni, ngaze ngadla kamnandi ma. Bakwethu ukudla kwabantu abanesini labo abangenamazinyo, but uma unemali uyazithenga nawe uzitotoze. Akutotoze ngoba unesini kuphela noma nje ungenazo isini. Uyadla kamnandi, uyakwadla ama-marshmallows, ma. 350 ave kuwukuthi ngithathe kwenye indawo cha wami le bakwethu. Ngiyawazi ukuthi umsweko kahle. Ngiyawazi ukuthi umsweko kahle. Ngiyawazi ukuthi umsweko. Wafanele sibemadala, umsweko i-GR. Hayi ngoba ngafana. Hayi ngoba ngafana. Uthi yabuka lokwela. Akusebenzisa le-DH. Enye. Sebenarnya sih I don't kan berdagang kalau mau nanti pasti I should